ngifuna ukumbonga kakhulu. Ngifuna ukubonga nomfana bathi uXolisani Mbeje. Okuyena obelokho eyiphela endlebeni kumayogazi. Kungumusa wami ukusiza omunye umuntu ngoba omunye umuntu angimbukele phansi noma ngathi uphila impilo kanjani. Nothando la wonke umuntu nesifiso sabanye abafowethu ngathi singazabalaza ngendlela ezizabalaza ngayo kuphakame kwenza noma ngayiphi indlela. Namhlanje nje ngiphathele naso isimo sokuyabukela kumaskandi nasemcimbini emkhulu kangaka. Asibaleni sithini? 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Ngale beJungle TV sisekhona ke kulo mcimbi omkhulu kangaka impucuzeko Maskandi Festival. Right next to me ke ngime nje nobaba sekade ekhona la kule industry kaMaskandi uMr Ali Mgube mfowethu. Siyakubona lapha wenza izinto ezinkulu ugcoba umkhaya ugcoba ibliss lapha ya. Mhlambe kusho ukuthini kuwena ukumgcoba njengomuntu osasanda ukubonakala endimeni kaMaskandi? Ya into engijabulisa kakhulu ngebliss ukuthi nje lithe lifika emculweni lafika kunemidlalo esikhona eyenziwa abantu abathanda umculo kaMaskandi. Abantu abathanda umculo kaMaskandi badlala ngendlela ezihlukahlukene. Abanye mangabe bekupromote bethanda into yakho kube ngathi bayagxeka yabo kanti ngaleso sikhathi bakunika amandla. So uma yogathi into angichaze ngayo ungichaze ngoba akazange ayithathe personally into ebiyenzeka ngenkathi evela. Umuntu engifuna ukumbonga kakhulu ngifuna ukubonga nomfana bathi uXolisani Mbeje. Okuyena obelokho eyiphela endlebeni kumayogathi and then umayogathi wase understand lento ukuthi lento iwumdlalo futhi iyamkhulisa izomenza ukuthi asheshe avele kubantu nangempela usheshe wavela kubantu kumanje simbona emcimbini omkhulu kangaka. So nje ngoba ngizomupha lesipho bengizomupha sona nje bengizobonga nje inhliziyo yakhe encane sayibonisa uMbeje encane ngangenkulu wathi inhliziyo kaMayogathi kodwa uMayogathi akazange azayithathe personal yabo. So nje ungichazile indlela angene ngayo ngoba ungene ngokunderstand ngoba ukunga-understand wethu sama-artist kudunga nabalandeli bomculo kaMaskandi bagcina sebecabanga ukuthi silo kwangempela kanti mhlambe siyajoka. So uMayogathi uthe ngena wabe sekhanselekile noma ngazi ukuthi ukhanselo ubani kodwa nje ungijabulise kakhulu uMayogathi. Siyabonga kakhulu sisibonga nabahleli bomcimbi impucuzeko isineminyaka ikhona kodwa sithola sokusiyingxenye yempucuzeko kukhomba ukuthi bayawubona umsebenzi wethu omuhle siwenza kwimpucuzeko beqhubeke njalo ayikhule njalo impucuzeko. Siyabonga kakhulu kuXolani Mcineka nabontshatha nalo lonke ithimba ababambisene nalo emcimbini omkhulu kangaka impucuzeko. Uyabona kugcwele kangaka kuyasijabulisa kakhulu lokho sithi phambili ngempucuzeko phambili siyabonga mfowethu. Noma ngimene somahlaya noma kwenzala Mr Mbeje mfowethu asichazele Xolani mfoka Mbeje ukuthi kwenzakalani. Sanibona ngizobingelela kakhulu ngikho konke umculo somahlaya ufike kuqala ngiyakhona ukwenza. Mfowethu ngicela usichazele nje kwenzakalani kuwe phakathi kwakho noMayogathi ngoba abanye abantu they don't understand ukuthi kuyadlalwa noma mhlawumbe ingaba yimpi eseyikhona ngempela emculweni kaMaskandi. uMayogathi ke encane esafika emculweni ekotelayo kithi ngoba sesemkantshubomvu. All right mfowethu ngingacela nje ukuthi usichazele ukuthi mhlawumbe eyiphi message eniyisendayo kubantu if there's anything like that so that we understand ukuthi mhlawumbe le language kaMaskandi ime kanjani. Esikwenzayo thina masicula swedlulisa umlayezo kumuntu osekhaya kumuntu osesikoleni onesifiso sokuthi ephambili sikwenza konke nje ukuze umuntu ephumelele empilweni. All right bhuti wami sivile la ukuthi khona into ezayo mhlawumbe ungathi silindele nini and also ufuna ukuthi abantu baseningizimu bakusupport kanjani emculweni ozowukhupha njengamanje. Umsebenzi wami uzophuma nge-30 August kuyo lenyanga. Ingoma yokugcina lengigcine ngayo izobe ingxenye yazo lade ngihamba kuyo nomqansi ingoma ezophuma. All right siyabonga kakhulu bhuti wami siyabonga ngayo yonke into oyenzile. Siyabona ukuthi manje uMayogathi sesiyambona and sesiyamazi it's because of umsebenzi owenzile negalelo benalo nje empilweni yakho. Siyabonga kakhulu sengathi uJehova angayisikelela inhliziyo yakho.
Kungumusa wami ukusiza omunye umuntu ngoba omunye umuntu angimbukeleli phansi noma ngathi uphila impilweni kanjani. Nothando la wonke umuntu. Nesifiso sabanye abafowethu ngathi singazabalaza ngendlela esizabalaza ngayo kuphakame kwenza noma ngayiphi indlela. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu siyabonga. Lo ke bekuxolani umfoka Mbeje lo kade sikhuluma naye. Esichazela nje ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe neBliss inkosi kaMaskandi egcotshwe ngokusemthethweni namhlanje. Hlala lapho wena ungasuki kuningi kakhulu esiza nawe.